Nina benkomo yabo Dr. Sishangani lapha ezinye zazi ukufa ngomdlebe sinibingelele sinamukele kephinaphi la wethamele khona i1 KZN TV igama lami ke nguphiwe ngokwamthembu osunila namhlanje sikhuluma nawe ke sisemlalazi isigodi ke isemombeni kanti ke ku Ward 6 la sikhona sihamba ke nongqongqoshe wakwa public service kanjalo ke nongqongqoshe kwezokubusa ngokubambisana nendaba zomdabu esifundazweni iKwaZulu Natal nokuyilapho khona behambe ke ngenhloso ukuzohlola ke isikhungo okuyisona ke esilekelela kakhulu ke umphakathi ngeensiza zikahulumeni ke ezahlukahlukene ibiyela to Song Center okuyiyona ke elekelela kakhulu ke umphakathi ke wasemlalazi ikakhulukazi kulezi igceme ezisondelene ke nesigceme ke uWard 6 siyafisa ukuthi isikhulume naye ke ungqongqoshe ubuthelezi ngempela ke inkosi umzamo ubuthelezi okuyinkosi yasembongobongweni ephinde ke ibe ungqongqoshe wakwa public service sizwe nje ukuthi usula namhlanje ngempela ke belusho ukuthini ngaphambi ukuthi sikhulume nomphakathi sikhulume nabanye ke abaholi ababeyingxenye yalolu suku uma ngabe sithi ke abakhulume. Cha asibonge usuku lo namhlanje lusuku lumqoka kakhulu ngoba njenge department sizolontsha ke i2 Song Center week la khona ke sisuke sibungaza lama center lana ke asuke ehlanganisa yonke iminyango kahulumeni ukuze kusiwe idingo kubantu kakhulukazi ke emphakathini le ekude namadolobha amakhulu la ama services engafiki khona. Nesibonga kakhulu ukuthi ke lo mcimbi ube muhle ngalendlela nabantu balapha baphuma okubaleka kakhulu ukuthi ke le2 Song Center le ibalekile ngoba iyisinasibonelo ezweni Africa yonke lapha esifundazweni kusho ukuthi mningi imkomelo izuza ngenxa yokuphatha kahle kwayo basebenzi nomphakathi nje okuyi-embrace ke kakhulu ke sibonga ke nokuthi ukukhona bethu lapha samsana nohulumeni waKwaZulu Natal ukufika kwama department onke siyakubonga ukuthi sibabone bonke abantu nanokuthi ke sibonge uhulumeni wasakhela i-center yethu la lonke usizo lethu esilithola khona sasihlupheka sigibela siyeshowe kudlalwe ngathi sihliswe senyuswe siphinde sibuye kolokhu kuthiwa hobuye asinamali sihlala emakhaya niyabona nje nathi kodwa siyabonga sibonga konke nje abasenzele khona ukuthi size bazosivusha ukuthi akuhlukene nokusivula usiqala phansi ukuthi bazosivulela kusona ukuthi nje sibabone singagcini nje kubabona kuma TV ngoba sibabona kuma TV ebese bekhumbula uma sebezozani bezosifuna sibavotele sibonge kakhulu bakithi siyabonga siphezi nakuhulumeni wethu omkhulu ophezulu sibonga kakhulu ukufika kwaNgqongqoshe neminyango yonke nje kahulumeni ukuba isondele phakathi kwethu inhloso yalokho ke kuzothi izosithulela ivula lesakhiwo sethu esilapha eCenter sibonge kakhulu impela ngoba siyathokoza nje singumphakathi kakhulu lokho kwenzekile kuyinto enhle kakhulu nesithokoza ukuthi umphakathi uzoqhubeka uyiphathe kahle njengoba nje iclean inje nakwezinye indawo ibe isibonelo not necessarily ama-centers of this nature all government institutions adinga ukuthi anakekelwe ngalendlela because siyizwe elingenayo imali kahle hle inkece yanele ngakho-ke the wise use of what we've got ikona okubalulekile ungasaphambili njengesizwe kodwa-ke ngikholwa ukuthi-ke okubaluleke kakhulu kunakho konke imisebenzi enjengalena ikhuluma speaks to the people themselves because abantu balapha emlalazi they are very resilient and nje ukuphumula kwalo msebenzi lo kusho uhlobo lwabo abayilo nanokuphusa-ke nje-ke emqondweni ukwazi ukukhetha abaholi that are leaders of substance will be able to deliver on the promise that they make. Kwaba incazi vele ngoba ukufika kwaso sasithola ukuthi kungokuqala sifika lapha phakathi kwethu inkosi yethu ubiyela esihambele esikhulumela kwaze kwafika lapha ekuthenini size sifike lesakhiwo kona kube kuhle kakhulu nje ukuba khona kwaso ngoba sinosizo kakhulu naba mafesi bakhona basizakala basaya edolobheni konke nje sebekwenza khona lapha unosasa konke sebekulungisa khona la
Igama lami nguSibonga Khumalo, ngifunda eMphezeni Secondary School. Isenta isilekelela ukuthi sikwazi ukushaya ama-ID futhi ngesinye isikhathi ubunengane uyakwazi ukuthi uhambe oshaya itifiketi khona. Isilekelela futhi nokuthi lapha kuwe kufika imobile iyasilekelela ukuthi sikwazi ukuthola usizo sidingayo yonke indawo. Inkulu kakhulu inselelo eyehlile ngoba uma usuke uhamba uyeshowe sigibela ngo-50 njengamanje uma usuka uya lapha eCenter kuyenzeka ilocal ikuthathe ngo-10 so iyenze umthwalo walula kakhulu kuna ukuthi ugibele uyeshowe ngoba njengoba ku-50 khomba ukuthi 100 emva kwalokho futhi kusuke kufanele ubugibele udle kugcina sekumalela ko-200. Lapha namhlanje endaweni yaseMombeni ngaphansi kwenkosi uBiyela eMlalazi ngaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo lapho besizobungaza khona umsebenzi omkhulu obuzohlolwa ungqongqoshe wezokuphathwa kahulumeni kuzwelonke inkosi uEM Buthelezi. Okuwumsebenzi lapho bezohlola ukuthi iminyango kahulumeni isebenza ngokuyikho yini, imiphakathi iyalithola yini usizo eminyangweni yakahulumeni, ukuxhumana phakathi kweminyango kahulumeni nomphakathi kuhamba kanjani. Kube yithuba ke elihle ukuba silalele umphakathi uyikhulumela ikakhulukazi kule ndawo esikuyo kwaWard 6 amanzi ayaphuma kungakashayi nje ukhisimuzi amanzi obesephuma emagcekeni. Sifisa ke ukhalalisa kakhulu ubaba umeya uDlamini wesifunda iKing Cetshwayo ngoba inkinga yamanzi isikhalo esigcwele isifundazwe sonke. Kodwa sibona lapha eKing Cetshwayo bethatha amagxathu abambekayo ukuthi amanzi aphume emphakathini. Usuku namhlanje lube luhle kakhulu nezulu lasivuma. Besivakashelwe ungqongqoshe lapha wezemsebenzi yomphakathi inkosi yaseMbongombongweni uShenge. Usuku lube luhle kakhulu abantu bonke bephumile neminyango kahulumeni ibikhona la. Sacasha zonke indaba ezinhle esizenzelwe ikakhulukazi ohole umnyango wakwa Public Works ukuthi uzofikela lapha isakhiwo lesesilapho kuthiwa iThusong Center yala eMlalazi ela eMombeni ephethwe kahle ngendlela esimangaliso ucishe izwe lonke lelala eSouth Africa ngoba isidle umklomelo amahlandla amaningana einhlakeni ezehlukene ilakithi eKing Cetshwayo iKwaZulu Natal nakuSouth Africa yonke jikelele. Ngakho ke sithokoza kakhulu ngoba bekhona yonke iminyango lapha isilekelela ngeinsiza eziqhamuka nayo iminyango ukuthi uma sifisa usizo oluthile singahlangana nobani sixhumana nobani basiza ngani laba cisha yonke iminyango nje kusukela ku-PSD kuze kuyofika kwa-education u-agriculture kuyakhona ezemsebenzi zikhona ezempilo zikhona eka-IEC zikhona njengoba sekuyokhethwa njengonyaka ozayo cisha yonke iminyango ibikhona. Sithole nomphakathi lapha nje uthole ulwazi olunqala lokuthi kufanele wenze njani uzithole ukusiza eminyangweni kahulumeni. Cishe lokho kusithokozise kakhulu. Sibese sibheka nesikhungo okuyiso esisevisa umphakathi okuthiwa iBiyela Thusong Center okuyisikhungo esenza kahle kakhulu esesithole nemklomelo kuzwelonke ngokusevisa umphakathi. Umphakathi ubonge kakhulu ukuxhumana nokubambisana phakathi kwamakhosi nezinduna namakhansela okholela ekutheni njalo ngoLwesithathu kufika indlu engumahamba nendlwane yamaphoyisa ifika la, uHome Affairs ufika la, uSASSA ufika lapha okuyinhloso kahulumeni ukuba izinsiza zisondezwe emphakathini. Ngakho ke siwuhulumeni wesifundazwe ohola undunankulu umhlonishwa uThamsanqa Ntuli iminyango yakhe yonke ebilapha. Sifisa ukukhuthaza umphakathi ukuthi baqhubeke nokubambisana neminyango kahulumeni. Umehluko siyawubona, ikliniki yasebenza, izikole ziyasebenza, esizokukhuthaza kakhulu okuyinselelo kithi kuseyinetwork kule ndawo esaziyo ukuthi undunankulu uneyinhlelo zokufaka inetwork eindaweni zamakhosi. Kukho konke usuku lwanamhlanje libe impumelelo emangalisayo.
Mbukeli ke phakathi kwezinye izinto ke eyishilo ke inkosi yasembongobongweni inkosi ke uMzamo Buthelezi ubese encoma amagalelo kaNgqongqoshe zokubusa ngokubambisana nendaba zomdabu kulesi sifundazwe umfundisi uThula Sizwe Buthelezi ngokungena ngomkhono nesiphanga ke endaweni ke yaseMondlo nokuyilapho khona kumphakathi wavuka indlobane washo ukufana nelanga washisa ke ingqalasizinda kanjalo ke nezinsiza ke zikahulumeni kulapho ke wawukhala ngezimfuno ikakhulukazi ke okuyizona ezilekelela ke umphakathi singabala kuzona ke nogesi asizwe ke futhi ukuthi ke uthini ungqongqoshe uma ngabe sithi ke abakhulume kulesi sikhathi esikuso sifuna abaholi abafuze yena ukuthi makunenkinga baqhambukele real time as he demonstrated in abaqulusi lapho khona bisho imondlo ngenxa ke yokuninga kwabantu akazange alindeke noma memezele emaphepheni uvese waya siqu sakhe ukuze ayokhala abantu phansi nokubethembisa ukuthi lokho abakhala ngakho kuzolekeleleka lokho kuyalombana ke nomsebenzi namhlanje because we are building a state that is capable, that is ethical and developmental, a state that is responsive to the needs of our people. Therefore, that begins with leadership from the political side. If we've got sound politicians, we've got a keen interest to serve people, then we are bound to have communities that are thriving. So our presence here is to commemorate this day and also encourage people to take care of such services and also engage their government as they've done here, point to areas where there are gaps because most of the time uhulumeni wanamhlanje wethu uba nazo izinhlelo zokuthi sisebenze in silos where isandla sokunene singasenza lesisanga sokhohlo kodwa ke le center lena it's just one center that brings all government services together which therefore advances the issue yokuplana ndawonye and resource mobilization and usage thereafter. Mbukeli ke asibonge kakhulu ukuthi ube ingxenye yalolu hlelo ukusukela eqaleni kuze kushayele isikhathi igama uphiwe ngokwamthembu uncedi inyoni encane yasha amaphiko yandiza ngivumeleni ngiguqe siguqeni sonke siyothi sukuma kube kusuluzayo inkosi inibusise.